Intombazane yase-Eastern Cape eyasabalala kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana ivikela abokufika abangenawo amaphepha kuba kuleli. Uzokhumbula le ntombazane ihleli lapho kwakugcinwe khona abaseMalawi abangenawo amaphepha, ithi ihleli nobaba wengane yayo futhi izolala khona, ihlale khona ize ihambe naye. Uzokhumbula-ke mbukeli le ntombazane indlela eyayilwa ngayo, baze bayiphika abase-Eastern Cape bathi lo asimazi qobo. Le ntombazane isiziphendulele-ke emva kokusabalala kwemibiko yokuthi isiyahlupheka eMalawi nobaba wengane useyishile wabuyela kuma wengane, isicela ukudonethelwa imali yokubuya eNingizimu Afrika. Le ntombazane ayingeke uyazilalela uthi uyamkhumbula lo sisi lo babekuphi konje abaseMalawi base Sydney Sydney angisakhumbuli kahle. But laba begcinwe khona bebaningi before balandwa amabhasi babelala khona behlala khona kwase kunobunuku nje ongazi uzubone lapha. So ile ntombazane yase Eastern Cape eyayithi nje baxoshwelani, mina ungifice nginengane ezuthuna wahlala nami sesinengane naye and nje ngizohamba naye nabo babantu yakhumbula nje eSouth Africa yathi akahambe nathi thatha imthwalo uhambe nekwerekwere lakho yalalela wagcina ehambile kusisi wahamba nelokhuzana nobhuti lo waseMalawi. Uma isehambile-ke sekuqhamuka-ke manje nakamahebezi noma imibiko yokuthi useyahlupheka manje la ekhona ubaba wengane usevele wafika wahlangana noma wengane omdala lapha eMalawi wahamba naye ubaba ulokhuzana uma wengane lona wasala kanjalo kusisi. So bese kunalento yokuthi akurezwe ama-funds yabona, niyasazi-ke eSouth Africa sinobubele kanjani ukuthi adonate-elwe yabona, sifaka amasentshana njengoba senzile naku-Elvovo njengoba sisazokwenza nokulokhuzana okungamuhle. Alright. So kodwa kuthiwa-ke asifaka sihlanganisa ahlanganisa amasentshana-ke ukuze usisakwazi ukugibela phela abuye eze-South Africa. So useyazizola ngokuthi wahamba nezayizayi ethi uzophila i-happily ever after. Uyabona ngithi kushiwo njalo. Kuyaba-ke ebheda umuntu. Lalela kodwa sixolise. Le ntombazanyana yase-Eastern Cape isikhiphe ivideo lapho iziphendulela khona ithi ningalinge nize niyihlanganele yona, ningalinge niyinyanyise futhi niyayinyela. Ihleli kamnandi lapho ikhona nesoka layo. Nandi udaba. Molweni-ke ma-South Africans. Nina niyazithanda indaba. Nina ninime kanje ngoku, kanje. Yabona uyibone umodla inyama yakho uyidle icike nime kanje. One ndiposta nithi nifune imali kwathini akho mali endiyicele kuni. Right nomuntu wami apho nikhona siyavana. Futhi mangathiwa ndifuna ukuhamba nansi nje indoda yami eca kwami. Bingeke izinike imali ukuthi nibuye emva. Bingeke izinike imali nithethe izitori ezihlukeneyo ukuthi undishiyile abanye uphinde kumama umntwana akekho umama umntwana uphi kudala abahlukana khona mina ngoku ndimo khona ke ngondimangqingqiza wakhe savana. So lezi zinto ndizithethayo abanye bathanda enza ivideo ndithi senza ivideo ke ngoku into eshoyo ukuthi ndi right apho nikhona ndi right. So nina ningazixaki ndithi nitheni ni clinic country ubekani ke ni clinic country thina simdedele ni country yenu nje. So ke ngoku into lingaka ayibo onithathele i-passport guys andiwelanga ngwenyango ukuza apha mna siyavana, andiwelanga ngwenyango. Umuntu wami ukhiphe imali yokuthi ndenze i-passport eHome Affairs neighbor. Nansi passport yami nansi neighbor phume eHome Affairs le passport phume eHome Affairs inama Trump futhi niyabo ndifuna nibone ukuthi mangaphi ama-borders endiwawelile nje mestilini isanibangela isicefe 1 2 3 4 5 6 ucabanga ukuthi ngawela ungana passport usuka le ngawela mahala. Hayi muyanyanyisa nini niyanyanyisa kakhulu ndiyekeni ndi-right nekwerekore lama ndithi ndihambile nalo njengokusho kwami into eshoyo ukuthi ndi-right apho ndikhona nansi inoma nansi niyabo liqweqwe eli into eshoyo ukuthi ayifrodwanga nazi ukuthi phela ama-foreigners afroda kakhulu niyabo
Yase Home Affairs guys, Home Affairs. Nansi endize ngayo eMalawi, nansi passport yami, nansi. Niyabo? Republic of South Africa. So ningandithetheli lento ninithethela yona. The right upon khona. Ake mbukeli bekwamanqampunqampu ke lawa uphinde uhlangabeze futhi kweziphelele ezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi you can advertise and promote your business with us kwi-SA News by dialing the number on screen. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.